Ngiphazanyiswe imoto nje ebikade ingilandela ngemuva kusho ukuthi iyazama uku-overtake endaweni e-wrong kwanemoto eqhamukayo phambili. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usinde kokubi umculo kaMaskandi engozini yemonto kanye nabanye ozakwabo abehamba nabo bephuma ukuyoperforma kwezinye izindawo. Sanibona nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi uwamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Umdumazi igeza lendalo Mhlongo usinde kokubi engozini yemonto kanye nabanye ozakwabo abehamba nabo bephuma ukuyoperforma kwezinye zezindawo izolo ebusuku. Umculo kaMaskandi lo mdumazi uveze lapha einkundleni zokuxhumana zakhe le ndaba engeyinhle neze neze. Uthe sibonga impilo ukuthi siphume siphile engozini yemonto esibe nayo kusho ukuthi ke indongo kaSathane ayiphumelelanga. Sesikhulela khona ukululama ezinhlungwini kodwa ke kusomandla emuhle sethemba sizonqoba. Umdumazi ke ubhale kanjalo khona lapha einkundleni zokuxhumana ukuthi ke ubonga umdala ukuthi ke bakwazile ukuphunyuka engozini abebe nayo ebahlele izolo ebusuku bebuya ukuyoperforma kwezinye izindawo. Siye saxhumana naye umdumazi safisa ukwazi ukuthi ke ngabe kwenzakaleni wase echaza kanje awulalele la. Mfethu ngixolise kakhulu ngiyaphazamiseka la network ngicela uphinde mfethu ngabe kwenzakaleni? Ngithi mfethu ngiphazanyiswe imoto nje ebikade ingilandela ngemuva kusho ukuthi iyazama uku-overtake endaweni e-wrong kwanemoto eqhamukayo phambili. So mangabe-ke isibuyiza kumina kodwa ngizama indlela yokubaleka washo ukuthi umgwaqo omncane-ke yagcina iphumile emgwaqweni yarola ngizokuyibona nje ile yakho. Mfethu indaba lezi ezibhlungu kakhulu siyabonga madoda ukuthi akekho othe waba nomyocu. Ngiyathemba ukuthi akulimalanga umuntu njengoba ubhalile nawe lapha einkundleni zokuxhumana. Hayi lutho mfethu kube yilokho ukuthinteka nje ungathi kodwa hayi isimo sona si-right singaba yikho nje ukuthi kulungiseke imoto. Siyabonga kakhulu mfethu bese ngimangele ngoba ngomgqibelo besikhuluma nawe umuntu oright. Ngiyamangala ukuthi hawu le ndaba esesizizwayo ezimbi kangaka zivela kanjani. Sibonge kakhulu mfethu niphephe. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo siyathemba ukuthi ke insizwa zizolulama ngokukhulu ukusheshsha. Mina ngizothanda ukuza ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi comment section. Awungibambeke evidweni elandelayo. Mina ke sengiphuma kanje.